uSandile Mnikathi oneminyaka engu-26 ungowokuzalwa empophomeni ngaphandle kwedolobha elincane iHowick. Waqala ukungena kwezepolitiki ngenkathi ezihlanganisa nenhlangano yabafundi iDaso ngenkathi esenyuvesi. Ngo-2014 waba ngomunye wabafundi abaletha iDaso e-UKZN eMgungundlovu. Emva kweminyaka emine wakhethwa njengekhansela eliyi-PR kumasipala uMngeni. UMnikathi uneziqu ze-social science kwipolitiki nefilosofi. Abe ne-honors degree kwi-international relations. Beqokwe njengekhansela elizokhethwa okhethweni oludlule. Iqembu likholelwa ukuthi uChristopher Pappas benomnikathi bazokwakha kabusha lo masipala ube yisibonelo ngokungabi nankohlakalo. Ngiyangithokozisa kakhulu ukuthi iqembu leDemocratic Alliance likhethe mina ukuthi ngiyoba isekela lameya la Christopher okukhombisa kona futhi ukuthi iqembu leDemocratic Alliance lizimisela ngabantu abasha. Alisho ukuthi siyabafana nje kwezepolitiki but bafaka endaweni la abangashintsha khona impilo zabantu. Oqokelwe ukuba yimeya uChristopher Pappas oneminyaka engu-30 uyaziphika izinsolo zokuthi bazoxosha izisebenzi kulo masipala. Abekho abaxoshiwe, umuntu osekhethile ukuhamba uzihambele, kodwa ngibona ukuthi ku-circulate into ebhala ukuthi abantu abawu-30 sebe-resignile. Cha, sengicheckile akekho ose-resignile, kunabantu abagangayo la ko-social media nje kuphela. Iqembu lithi izingxoxo namanye amaqembu ukuthola abazosebenzisana nabo ziyaqhubeka. I don't really want to reveal our hand at this stage because it could jeopardize any further talks. The fact that the ANC are out in the cold and no one wants to work with them, well, that just makes my day even better. Because clearly all political parties now realize that the ANC is never going to change as a political organization. Bangu-21 omasipala okungawinanga qembu ngo-elite esifundazweni okukhona kubo ne-eThekwini Metro. Lo Ndihadebe, SABC News, eThekwini.